Ah, Sinothile Ndlovu. Angixolise mama ukuthi kumele ngenze kanje. Kodwa-ke okunye okuningi bese ngikhulumile nawe. Uyazi. Okuyisifiso sami ukuthi umuzi wakaMathenjwa bewushiye kuwena ney'ngane ngoba ngiyazi ukuthi uzokwazi ukunakekela iy'ngane okuhle owami. Eh ebese ngicela-ke ukuthi umama ongizalayo Maxulu engasondeli ey'ntweni zala kaMathenjwa. Ayikho into emhlanganisa nento yakaMathenjwa cause ngiyazi vele into yokuqala uma kuhamba mina into awuzama ukuyenza ukudayisa umuzi. Akahlangani nalo muzi lo wakaMathenjwa. Mase kuthi-ke kwabakaMathenjwa ngiyacela bandla kungabi nombangiswano wendlu. Ngiyacela usalele iy'ngane zami njengoba ngingasakwazanga ukuthi ngibe umuntu obakhona for zona. Ngiyacela konke nikudedelele kuMaNdlovu, uyena ozokwazi ukuthi enze njani. Mphakathi wami, bangani bami, umndeni wami, ney'hlobo, ngithi uyedwa umuntu engimkweletayo empilweni yami nje. Uyedwa and uMhlongo isibongo sakhe, ngiyalikhohlwa igama. Indlela yokutholakala kwakhe khona ubhuti ola engihlala naye egcekeni uqashile, uyena ozonikhombisa and lokho ngikubeka emahlombe kaSnothile. Ngicela ungikhokhele imali engango-three hundred noma ungasebenzisa le mali le yerenti ezongena, ungikhokhele u-three hundred lona ney'nzalo zakhona. Cabanga bazokutshena ngikwazi ukuhamba kahle. Ngale kwalokho akekho umuntu engimkweletayo, anginazo iy'nkinga ey'theni, kuyikhona nje ukuthi ngihlulwe iyona impilo. Kufike la ngikhathala khona, angisayiboni nento engiyiphilelayo, angisafuni nokuqhubekela phambili. Umndeni wami waseSwazini awukaze uyixake ngami. Selokhu kwashona ubaba akaze bebe nendaba ukuthi ngiphila kuphi nginjani. Kunalokho ugogo wafika wazodayisa umuzi, wadayisela abantu abahlukene abawu-three. So eyabo angingeni kakhulu, akumele kube khona umuntu ozosuka eSwazini ezokhuluma la iy'ndaba zemizi nani nani, abahlangani nakho konke lokho. Mese ngivalelisa kubangani uNjabulo, Casper, u-Andile, baningi abantu engiphila nabo, bafowethu laba. Nisale kahle bafowethu, shayile sami isikhathi. Uma ukuthi kuyenzeka umuntu elethe inhlanhla ngale niyobona ngami. Oh, mase ngibonga-ke nasemndenini wakaCele engigcine ngisebenza kubo. Ugogo uMagumede kanye nondodana wakhe uSizwe Cele. Ngiyabonga kakhulu ngethuba eninginikeze lona. Sinothile Mandlovu, lokhu kwafika empilweni yami uyisibusiso nakuba ngiphilile isikhathi esingaka ngenxa yakho. Kade nga-give up empilweni, kodwa-ke ubukhona bakho busangenza ngiqhubeke ngivuke. Akekho umuntu wesimame engimthanda njengawe. Ngikuthanda ukudlula yonke into emhlabeni. Ngikhona-ke ukuthi isinqumo ngisithathile ngiyazi ngeke uhambisane naso. Ngiyacela ungibhekele iy'ngane zami. Okuhle no-owami. Ungikhulisele bona. Ngiyanithanda nonke. Oh ya, hayi kunzima. Kodwa-ke bese kufike sona isikhathi. Ngixolise nokuthi MaNdlovu kuze kwafika lesikhathi ngingakaze ngize kini ngizokujabulisa ngizokhokha. Iy'nkinga zakhona la emhlabeni bezilokhu zingibamba. Ngixolise kakhulu ngalokho. Bekuyisifiso sami ukuze ngelinye ilanga ngishade nawe, ngihlale nawe kaMathenjwa, uvuke umuzi kaMathenjwa. Eyi, okubuhlungu-ke ukuthi kubaba yimi ngedwa ingane yomfana and mina ngibanga nayo ingane yomfana. Kodwa-ke akhona amantombazane angazi kanjani kodwa komele enze iplani. Shuthi umkhwenyana uma ngabe efika uyothatha isibongo sakaMathenjwa ngoba masibalekelwa nayibona lesibongo lesi kophela ngaso sekusele bona okuhle owami Mathenjwa sesisele nabo isibongo sami. Eyi ngiyazi-ke kukhona nabazoyenza ihlaya le ndaba yami kodwa ngicela ningazweli kakhulu. Ngiyacabanga ukuthi ngiye endaweni e-right because sengikhathele. Uma ukuthi kuyenzeka ngale umuntu ekwazi ukukhanyisela abantu lento ehlezi sizwe ishiwo so asikhanyisele bani. Hhayi bonke engibaziyo abangani bami iy'hlobo ngonikhanyisela nobona ngoba sikukhanya ukuthi kuyenzeka. Casper ngiyokukhanyisela ndoda thola isipani ngikhanyisele nje bonke nawe mama kwami sinothile. Engicela ngingakulaleli-ke izinto ezingekho right ezoshiwo abantu bebike lokhu bebike lokhu omunye ethi hhayi mina ngiyamazi ngangikhulume naye ukuthi ngangikhulume naye ukuthi akunjalo. Ekugcineni kosuku uSinothile uyazi kakhulu ngike ngamtshena sekunesikhathi. Leyo lento zingifikela ukuthi kumele ngigcine ngihambile vele ke siphilela khona ukufa so akuyona into yamanje into endala nje vele sinesikhathi eside sineminyaka ngoba ngisho nje ukuthi sonke lesikhathi umuntu ade sengimphilela kuyena ikhona izinto zami bengahlangani ukuthi ngikhombise lokho kahle ngendlela. Hey, ikhona ikhava ebenginayo engatheni eya Capitec. Kodwa ke ke eyi since kuyi-suicide angazi noma bazokhokha yini noma akukhokhwa uma ngabe kuyi-suicide. Kodwa khona ngabe nginepholisi kona ya 50,000 uma kwenzeka ngifa. Angazi-ke kodwa ukuthi bazokwazi ukukhokha yini ngoba ngathi awukhokhelwa uma ngabe kwenzeke kanje. Sekuyohlanganisa-ke abafowethu nabafowethu mina sekuyohlanganisa uma ukuthi hhayi ayiphumeleli akhona-ke kuleyo ndima shuthi sengoshiya abangani bami ababeseduze nami kakhulu ukuthi kube yibona abahlanganisayo madoda niyazi siphila ngakho ukuhlanganisa kakhulukazi-ke laba engibasizile ngike ngabasiza empilweni ya bengicela nami kube kanjalo nakimi bohlanganisa abangani bami baseduze lokho nalokho angifuni into ngingabi into efensi nje nje ukuthi ngibe nebhokisi ngingcwatshwa umndeni wami waseShaville noma ungangaba khona wonke angisiboni isidingo sokuthi ube khona vele nami ya Noma ubani-ke ezofika kuqala kuyena ifoni yami ezandleni zakhe. Ngiyacela ukuthi eyibulale yabo, eyibulale eyicancaze nje kuphela indaba yayo mese eyayishisa. Ningayifundi into eyiphakathi ngiyacela, ningabuki okuphakathi ngisho ney'thombe konke nje ni-delete. Niyibulale ifoni, nishise ifoni. Ngiyanicela isicelo sami sokugcina leso. Noma ubani oyithola kuqala ifoni yami ibulawe ebese iyashiswa. Ngiyacela izinto ey'phakathi nezinto eyi kodwa ngicela nje kube kanjalo. Sekukuhamba kwami sekukuvalelisa kwami. Nibe grand, nibe right. Ngiyakuthanda emagatsheni wami, ngiyakuthanda Sinothile Ndlovu. Lokho ngifuna ukwazi. Ngikuthanda ngenhliziyo yami yonke, ngisakuthanda ngenhliziyo yami yonke, ngohlezi ngikuthanda ngenhliziyo yami yonke. Ngixolele ngesinqumo engisithathile, akunzima. Ayikho indlela ebengingenza ngayo enye, phele yona iplani. OThabo noMxo abanasheya ey'ntweni zami, ayikho into yami abazoyithatha even nesibhamu ngishiya kuSinothile siyosidayisa noma esiphumzele e-gun shop.